Welcome to Power Hour. Namhlanje lesithathu ebusuku. We greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Wherever you are watching this from, be greeted. Siyabonga kakhulu. Special greetings and welcome to our long-standing members and supporters of Power Hour. Greetings to those who are tuning in for the first time. Abazalwane bonke that we fellowship together, our bishop, lady bishop, and the entire family. We greet you all the saints, that have tuned in. Siyabingelela bonke abantwana bakaNkulunkulu ngegama eliphakeme likaKristu Jesu. Amen. It's a wonderful day namhlanje lesithathu. Siyambonga uNkulunkulu for giving us this opportunity once again ukuthi sihlangane and share izinto ezihlangene zabantwana bakaNkulunkulu. It's always a pleasure ne honor ukuthi sibe kanye nawe. Last week had a good time. Siyabonga kakhulu to izinceku zikaNkulunkulu, Bishop uNdlovu, umpostoli uShangase, kanye no baba umpostoli uNqamalo Zweli. Siyabonga kakhulu bazalwane for your contribution. We had a good time, and thank you to our viewers for sending those comments and those messages. As you know, iPower Hour yethu ayihambi ngendlela eyodwa. Sometimes we get people abavumelanayo, sometimes we get abantwana bakaNkulunkulu abangavumelani. So last week we had a very good show la sithole khona information eningi kakhulu, and I hope sonke sikwazile ukufunda kwesikuthola sonke edlule. Namhlanje siyaqhubeka ne-topic yethu asimile. Topic yethu ke isi-expandile following what we spoke about last week. We were just looking at the prophecy where they were explaining the prophecy, nezidezamsane prophecy. But what has happened ukuthi as we're discussing nengceku zikaNkulunkulu kwagcina sekungena nendaba yezinto ezihambisana neprophecy, like offices, izinto noma products that are used after prophesying, noma ekukhulekeli abantwana bakaNkulunkulu. So ke topic yethu ke has become bigger and broader. So namhlanje we're not just looking at the prophecy phela, kodwa we are looking at things ezihambisana na prophecy sizobona as we unpack today. I am honored again namhlanje to have ipanel yethu that has agreed to come and share with abazalwane. I want to welcome my dear brother Bishop Fino. Sibingelele Dlamini mkhulu. Hey, greetings, Bafo, and greetings to the viewers and the whole Power crew and all my colleagues as well. It's a privilege for me to be with them and to do the discussion. Thank you so much. Be greeted. Thank you, sir. Thank you for coming. You know what this is Power Hour. We live no stone unturned, right? Yes, Baf. As long as you know. Bese futhi sizoba nomngani wami la Pastor Lungi ngilethe yeah. Asibingelele mfundisi. Siyabingelela kakhulu mfundisi uDlamini. Hey, compliments for the new year. Kingdom greetings kubo bonke ababukeli bePower Hour. Yeah, it's good to be here again, and we believe that we shall have a constructive show, a talk show rather. Oh, good. This is Power Hour, as you know. Ngisama sachani manje sengikhuphula amatshe angisikhathi sokudlala and nje I'm sure yazi ke nawe. Uyalokhanda kulezi insuku. Kodwa uzosibonela nawe. Sike uthi namhlanje ngilande impitch yami la umpostoli Hlula Abathakathi is in the house. Asibingelele umpostoli unjani mfowethu? Angibingelele sibalikhulu, ngibingelele nama panelists esinawo. Kuyintokozo ke kuba khona la kwiPower Hour. Sithemba ukuthi soba nesikhathi esihle. Yabonga kakhulu umprofeti, siyabonga kakhulu for coming, siyabonga kakhulu. Thank you. Yeah, we're looking forward. Yeah, saints, asihlale phezu kwayo. Time is always a problem here. Asihlale phezu kwayo, as you know. I don't want to go back to a discussion last week, but I think we spoke a lot last week about locating the prophecy in the Word of God. And I think it was very clear ukuthi no. Uprofeta inlani ingceku zikaNkulunkulu zikhulumile kakhulu. If I just rap noma I give you summary ukuthi bakhulume kakhulu bayiveze prophecy both from the Old Testament to the New Testament. Ngicabanga ukuthi bakwenze kwacaca bha ukuthi even isikhathi esiphila kusona sisabadinga abaprofeti. So I think mangase sibuyele emuva lapho will be taking isikhathi esiningi sama-viewers. But namhlanje ngifuna sibuye lokhu ke. Kukhona igama esisebenzisa kuthiwa kunama false prophets. Kusho ukuthi ngamamazi kunabaprofeti bamanga. Uzokuthiwa kunomprofeti kodwa bese kube khona nomprofeti wamanga. Mhlamba ke si-kickstart lapho sibuza ukuthi mhlambe egatsheni lento yama false prophets ikhona mhlambe futhi mayikhona sibona kanjani?
Ngibonge lethuba ngipha lona sibalikhulu. Mina ngiye ngizwe kuthiwa khona ama false prophet kodwa angazi ngihlangane nawo. Lama signs okuyibona avedana ngidide noma abantu besho ama false prophet umuza umuntu esebala umuntu one-oil umuza umuntu esebala umuntu onamanzi ungabusazi ukuthi amanzi ne-oil kuhlangana la khona kuyi-false prophecy khona. Okay. Yabo futhi angikholwa ke mina into meyisho abantu ngoba nje njengoba kuthiwa abafundi sibalala nezingane angithi njengoba ngibona ama-panelist la ngibone abadlwengula ama-rapist. So mina ngibona umuntu ngimbona le ndlela ayiyona ngimjudge by the Holy Spirit in me. Angikwazi lo ngithi mina lo i-false prophet lo akuyona i-false prophet. So wena nje ngeke uzuthi awahlangana ne-false prophet. Hayi angikaze ngiyibone ngiye ngizwe nje neBhayibheli ke lake lasho ukuthi asobaxwaya ke ngiyabaxwaya ke nami kodwa bengakazi ngihlangane nawo kahle kahle. Oh, okay. Yes. This is very, very interesting. Mfundisi Lungi, false prophets? I believe ukuthi lokhu ngoba kusezweni kaNkulunkulu ukuthi ngekhathi zokugcina kuyovela abaprofeti bamanga, false prophets. Kusho ukuthi baba khona noma bakhona those who are false prophets. But iBhayibheli lisinikile ama guidelines I feel lokuthi one bonke abantwana bakaNkulunkulu noma bonke abangawona ama wolves in sheep clothing niyobabona ngezithelo zabo the fruit. Right. And then uma ngabe ufunda incwadi ka Philippians chapter number 1 kade ngagcina kwepha ngibonile kodwa sivula kakhulu iBhayibheli kulezi insuku mhlambe nami sengiyalivula nje inkosi yami. Yes. And it is my chapter 1 Philippians chapter 1 verse 9 to 10. And it is my prayer that your love may abound more and more with knowledge and all discernment, so that you may approve what is excellent and so pure and blameless for the day of Christ. Now, uma ngabe uchecka iBhayibheli again, uDavid ekhuluma kwincwadi yamaHubo, I think amaHubo 119, if I'm not mistaken. uDavid uthi 119 verse 125. I am your servant, O God. Give me discernment, that I may understand your statutes. Now, if you look at these two scriptures, and mhlambe omunye angayicheckele ekhaya ngoba asikho kwiBible study, Ephesians chapter number 5 verse 6 to 10. Nalapho kukhulunywa khona ukuthi try to discern what is pleasing to the Lord. Now, when you look at these scriptures, they tell you ukuthi noma ngathiwa ikhathini zokugcina babakhona abaprofeti bamanga, the false prophet. But it should be your prayer njengomntwana kaNkulunkulu that Lord give me discernment. Let me be able to discern. And let me be able to discern what is the pleasing will of God. Ushukuthi the false prophet, the spirit in me must be able to discern if this is a true prophet or a false prophet. Now, having said that, Siba, I am mindful that abazalwane abasibukayo, each generation that I call, we are a doomed generation, whereby we take the blanket approach in everything. And it shouldn't be the case. It shouldn't be the case that just because was kugcwele abaprofeti bamanga, then therefore everyone owenza into ecishe ibe njengale wayibona yenziwa wamanga naye usomprofeti wamanga. Reason being I'm saying that the devil cannot create anything, but he always copy what God is doing. In other words, they can never be false if there is no true. They can never be false or fake if there is no original. So what is important is not to see by many things, is to just discern. And discernment should be in every child of God. All right. Bishop Fino, umuntu ohlele ekhaya njengamanje uthi ngimbona kanjani umprofeti wamanga mayikhona if there are false prophets? Yeah, angiqale la bafu ngithi I think iyavumelana no Pastor Lungi ukuthi there are false prophets. There are false prophets. Uma sikhuluma about false prophets encwadini kaJeremiah, uyakhumbula when Jeremiah was prophesying ukuthi the people of Israel will go to Babylon and be under and be in exile for 70 years and things like that, for quite a long time. But kwakhona omunye umprofeti ozayo othi on behalf of Jehovah ukuthi uNkulunkulu akazuyenza. In fact, the false prophet spoke to Israel first ukuthi everything is going to be good, bazophila kahle and everything. Then Jeremiah came after the Lord had spoken to him, and he even, in fact, the first prophet took the wooden yoke
He said, it's going to be difficult, but it's going to be easy. You know, like I'm breaking this yoke of wooden upon myself. This thing, the problems you are going to experience as Israel, they are going to be finished very fast. And then Jeremiah came with an iron yoke. And he said, uNkulunkulu uthi, things are not going to be easy. You're going to go to Babylon and it's going to be for years, you know, going to Babylon. So now, but in the book of Babylon of Jeremiah, God says, he says, do not listen to your prophets. And he said, to your prophets, and he says, I did not send them. So there are prophets that God did not send. Now, we may not be able to cover all the reasons why those false prophets go. There are reasons why the false prophets go. And there are true prophets that have been sent by Almighty. But we don't need to confuse. Let me say above. There is true prophets. There's false prophets. Then there's fallen prophets. They are in three categories. And sometimes we interpret the fallen prophet as the false prophet. You see, the false prophet is the person who is using, let's say that the wrong spirit. You know, he's using a spirit to prophesy which does not come from the Lord. That is the false prophet. A true prophet uses the Holy Spirit. It's a gift of the Spirit and the ministry of the Holy Spirit that has been put on him. The fallen prophet is the one who has experienced salvation, had relationship with Jesus, but because maybe of money or fame or expanding the ministry, now he has taken time to go to certain altars in order for him to connect himself to the spirits, you know, and then he begins probably to prophesy, but not by the Spirit of God. But he received Jesus and is a child of God, but he's fallen and he's is operating almost the same as the false prophets. I'm not sure if it makes sense, Buff. All right. I'm not sure. Prophet. Mina into engiworried ngayo ngiyayizwa iexplanation abayishoyo. Futhi kuloko abakushoya ngikuphikisa. But esikhathini esiningi lento mina ngiyisensa sengathi inonkulu ukuba nejealousy in the body of Christ. Right. Because lento baningi ama challenges now. Kodwa kungathi wonke umuntu manje wena siba ufocusa kuma false prophet. Right. Kunabapostoli abashumayela into engekho. Kunabavangeli abavedana athi umuntu uyavangela athuka abantu. And umuntu uyayibheka lento ayiqali manje kwi-prophetic. Mawuqala ku-2010 ushona le emuva kade iministry kade ivelele bekuyi-evangelist ihamba ne-healing. Abavangeli wonke umfundisi obeshumayela bethi hey labavangeli abamanje baqoqa imali bayapledgisa kunikelwa ngeemoto. Everyone was about abavangeli. I-problem abantu ababenomona kakhulu abo pastor because bebengakwazi ukuyiqoqa le mali eqoqwa abavangeli. Right. Manje ke njoba ke manje ke sekurise i-prophetic office. Sakuphinde ke manje abantu abasakhuluma ngabavangeli bamanga ke manje sebekhuluma ngabaprofeti bamanga. Kahle lento mina ngiyibona ngathi ihamba nendlela phakathi. Okay. Ngoba phela kule season esikuyona. Inkinga abavangeli bebengakwazi ukuplanta amasonto. Abaprofeti manje they are planting churches. Right. And wonke umuntu manje focus yakhe. Uthi hey abaprofeti bamanga. Lento akithi kade same thing kade beyisho. Angithi nalabafundisi ade bengakhulumi ngomnikelo okuphambili nabafundisi mebakhe auditorium bebethe sebefika nevangeli manje sekushawa insimbi impambo kaSathane yashintsha manje focus kwaqhamuka amatende waqhamuka imvuselelo kwapledgwa bayishintsha focus wathiwa imvuselelo nisenikela ngeimali eninganikeli ngaze emasontweni isiphelile manje lento amavangeli abaningi sebeqala amabandla uNkulunkulu raise a prophetic ministry in these days wonke umuntu manje usefocusa kulelo khuzaneni kulelo ukuthi kunama false prophet asiphiki ukuthi akhona kodwa yini ifocus yabo ingabi sekuthenini yonke into eyamanga bafuna ukuzofocusa kwi prophetic ministry. This is power hour. This is power hour. Bishop Fino. Ba onake khuluma umprofeti la uthi why kuliwe nabaprofeti kunganakwa abanye abantu. Ngabamazi uthi katsheni bakhona nabapostoli abama false. Baningi kabo babona bephethe ngisho imvilophu athi mina nganikela ngo2000 sengithole 200,000 neshinto engakazi yenza. Yini bonke abantu bebefuna ukupledgisa belo beqamba manga le imvilophu vele zona iqhamukaphi?
Liziphi lezi ama-pledge ey'shoyo uqala ko-100,000 kuya phansi. iyadikelwa nje. Manje pho yini inkinga-ke? Okay. So ubona wena ijealous kuyona yonke le. Ijealous baba, abantu abafuna ukufocusa kuma-ministries abo. Right. Mese bekhulisa ama-ministries abo. Ingako isikhathi esiningi ubona umuntu manje wonke umuntu usethi manje ufuna ukuloko deala ne-false prophet. Asisho ukuthi wrong kodwa ayikho into enzima. Ngiyayibona i-prophecy ingcono. Ayikho into enzima njenge-doctrine engekho right. And i-doctrine engekho right isigcwele everywhere, but nobody is focusing kulama doctrine abantu abashunyayezwa wona. Wonke umuntu ufuna ukufocusa la kuba prophet ngoba nayi iministry aba prophet iqhama. Angisho ukuthi ngithi mina ngiyayisupport i-false prophet. But ngiyayigxeka i-angle meyizofocusa kuba prophet inganaki ifundise idukisa abantu. Uyabona into umuntu omfundise yona ingahlala naye 20 years. And abantu abaningi even ngisho manje abantu abasibhekile abanye kunabantu abangafuni ngisho ukufunda lutho moko wakhuluma umuntu uyivala into usayichaza. Uyabona ukuthi inkinga yalo muntu lo ugcwele idoctrine engekho. Omunye nje uhlala eshuqulile angisho ukuthi ukushuqula ngithini ngakho abanye nje maningi ama doctrine akhulunywayo. Kuthiwani ngalabantu laba bonke? Yini kwaloko lokuthiwa false prophet? This is power hour. Bishop Fino unibambile umona. Yeah, Ndlovu. Now, let me speak it this way. Yeah, when we speak about the false prophets, okay, the word edited false prophet now, it's not only a man who will call your cell phone number, call your name, or tell you things, but false prophets. Let's say that to be a prophet is to speak on behalf of God. In other words, if you come on Sunday, no matter title yako umpostoli, but once you stand and say, thus says the Lord, then you are a prophet at that time. You know, so the question now, eyokuthunyiwe uNkulunkulu and ukuthumeni and uyayenza lento uNkulunkulu akuthume yona. That's why Paul now, when he speaks about certain false prophets as well, he will speak about abanye bashumayela ivangeli bashumela ngenxa yesisu. In other words, because there's no calling of God ambulance up. But let me talk about a certain experience. I've been invited for certain altars and to do certain things and to give certain money and to expand the church where people will come and say, you are suffering, you know, and umuntu mazigade umpostoli pastor akasesi upostoli usemprophet manje. Ngibona graduation nithi esixakayo manje thina ama graduation ukuthi manje it seems as if title prophet yona enamandla, and this thing now and it has expanded churches kakhulu because now we have prophets who are operating like izangoma nenyanga and all of those things, and people when they come to church they're coming for problems to be solved, you know, and all of those things. You see, so I'm saying I have been tried to come to the clan or to the people. They'll tell you, you use certain things, you do certain sacrifice. You even have certain spirits that tell you people's names and everything, and your church will be big and all of those things like that. So I call it false. That is false to me. You know, if ingena moya ingcwele, then it's false. Yes. No, mina into engifuna ukuyisho la Bishop, ngiyayizwa lento ayishoyo. Umbuzo wami uthi, why a focus is all about aba prophet is not all about a false prophet. Number 2, why sifinyelela la khona mesibona umuntu eprofeta amagama, ama-ID number, mese sithi hayi leyo nto i-falsehood? Are we undermining ukuthi umoya ingcwele can reveal so much? Angeke afike ku certain level in terms of revealing. Uma sik-undermine lokho sik-undermine sikuthathaphi? I think ngicela ukungenelela nje. I think improfeti uHlula Abathakathi ndoda kaNkulunkulu. I think uyisho kahle leyo ukuthi ebandleni noma emzimbeni kaKristu kuba khona ama seasons. Yes. Ukuthi kuke kwaba khona iseason yabavangeli. Ngicela ke ungangibuze siba ivesi lokuthi akupha ama season eBhayibhelini ngoba ayibhayibhelwa leyo into nje common knowledge. Okay. Yes. Kuba khona njoba eke washo ukuthi ke kwaba khona isizini yabavangeli kwaba khona isizini eke yangena nje especially la eThekwini yabapostoli
Uyabona ngoba khona nje isizini yabapostoli. Uyabona? Njengamanje sekungathi khona nje isizini yabaprofeti njengobesho. So now when ukhulunywa uma kukhona isizini yalabo bantu noma labo bantu beqhakambisiwe ngaleso sikhathi, yila khona kuzogxilwa vele ifocus izoba kubona ngoba ngesikhathi ihlula abathakathi improfeti kusayisizini yabapostoli kwakukhona into yokuthi kwake kwafocus ekuthenini yini kuphonswa imali enyaweni zabapostoli eThekwini iqhamukapi leyo yinto leyo because ifocus it's like njoba sila light noma icamera is zooming in empilweni zalabo bantu noma kulabo bantu abaqhakambiswa noma baphakanyiswa ngaleso sikhathi. So mina my answer to you would be I don't think as a pastor noma abafundisi banomona necessarily nabapostoli, and again I don't want to use a blanket approach ngoba kungenze ukuthi bakhona ngempela banomona njengobusho umprofeti kaNkulunkulu ukuthi bakhona mhlambe angazi uma yabaprofeta ukuthi banomona noma uyabazi nceke ngoba umprofeti kodwa ke kungenze ukuthi bakhona banomona. Kodwa ke ngifuna ukuthi I don't want us to sit here and say bafocuse kuba prophecy nale show izokhuluma ngeprophecy because I think this is the second episode ekhuluma ngeprophecy mhlambe nale show izokwenza ngeprophecy just because kunomona ngabaprofeti. I would think ukuthi it's just that because uthe baqhakambisiwe kule season. And then your second question was why wrong ukuthi umuntu aprofete umuntu inumber plate emoto yakhe nokuthi uhambe edleni ekseni ama-Kellogg's nokuthi ID yakhe ithini. I would say I cannot say that is wrong. I cannot say that is because umbuzo uthi mase utsheliwe i-ID what next. I think that's where ke sesobona khona wrong no right ukuthi yini ngibese ngiyithola emva kwe-ID ngoba kungenza ukuthi ungibize nge-ID esixukwini kanti unezwi lami to exhort me and i-prophecy is for exhortation. So then akukho wrong ukuthi ungibize nge-ID maybe bewufuna indlela yokungi-identifya kalula. And okugcina siba kuleyo i-prophecy it's a very noma ngithi prophetic it's a very controversial dramatic office, if I may borrow the word office. I don't know if it's officely right now, but it's very controversial. Looking at the scriptures, zonke izinto egezenziwa abaprofeti eBhayibhelini, you know, cabanga umprofeti uyafika ulambile usele nenkeshezana yokudla uthi kuzodla wena nengane yakho bese niyafa athi hayi nika mina qala. That's drama, that's controversy. Nika mina qala kudle mina qala. That's drama, and you don't even know the end result. You are not even sure they will be that chichimaring ezokwenzeka. So mfundisi, the drama is from the Bible. It's there. Look at every prophet in the Bible. There is always drama ngaba prophet. Phuma mfana uyobuka lapha kuzonethi imvula ilanga liyashisa. Umfana uyangiboni lutho hayi phuma kwesibili ngicabanga ukuthi ngathi nomDK nalomfana lokho ephuma usezophuma kwesi7 ngibona ifu lingangesandla hayi ke ibophela inqola lizonethi izulu sambeni. You know, the prophetic is very dramatic and is very controversial, and hence there are many controversies around it. Into eyosiza bazalwane, discernment. Before ngiyodayisa ngifuna ukubuza lento ukuthi ungivela ungprofete nje Hlula Abathakathi uthi ngifaka usize 10 icathulo isiza leyo nto ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu babakho igama lakhe kwakumgaxeni umkhulu wakho kwakuvela behleka washona ngo1982 wafaka abhlungu ebulwa amabhunu and then what ngideke lo ndawana ukuthi maseshilo and then what. Mhlambe ke ngeke ngikhulumele kakhulu kubantu esuke yambuleleka kubo kodwa ake mhlambe ngiyizame nje ukuyichaza. One of isizathu ukuthi isipropheto why sikhona. Isipropheto sine direction. Isipropheto siyaqhunga isibindi. Isipropheto sinikeza ithemba. Isipropheto futhi sine warning. Right. So sometimes enye into uNkulunkulu asuke eyenza akuyona into ayenza common mhlambe yenza kanjalo kodwa iyenzeka nje occasionally. Kusuke mhlambe kuukuthi uNkulunkulu ufuna ukubuild up ifaith yakho wena muntu oprofetwayo ukuthi njoba ngisho lento ngifuna uyithathe so serious. And isipropheto awusijudge ngama ID number, usijudge kodwa ngama results enzekayo after sesikhishiwe.
So mina eyami take ayikho kakhulu kuma ID nami angikho against zona. Yeah. Kodwa uNkulunkulu mina njengekholwa neBhayibheli engitheme ngilifunda. Yeah. Lingitshela ukuthi uNkulunkulu angenza noma yini nanoma ingasiphi isikhathi. And uNkulunkulu asikwazi ukumlimita sithi hayi uNkulunkulu faka prophet agcine la ngoba uyena irevealer futhi uyena owazi ukuthi me prophet ugcinaphi. And enye into futhi afaye sikhumbule although ivangeli li the same but iapplication ayikwazi ukufana ngenxa yezikhathi. Izikhathi esiphila kusona sikhona. Mhlambe abantu bamanje bane denial kakhulu. Mhlambe uNkulunkulu kule season is trying to prove ukuthi indeed I can talk and I can talk anything. Uyayizwa ke leyo nto. That is my take on that. This is power hour. This is very interesting. Bishop Fino, yeah, and Funugosho, I would say, ngiyavumelana no Prophet Ndlovu because I can come probably with a scripture of the details of prophecy. There's nothing wrong with the ID number. There's nothing wrong with the size of your shoe. There's nothing wrong with your history. Your father died, your date of birth. There's nothing wrong much with that, you know, because even Jesus, if you look very well, Jesus was a prophet. He occupied he was a prophet, office of prophet. Look at the way uJesu ezodla he passed over with his disciples. He tells his disciples, go into the place and ask the man, a man within, I want to eat he passed over with my disciples. You shall meet, is it a woman or a man? A man carrying a jar. Carrying a jar, you know, ask him this, blah, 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 blah. Ujesu tell the details before things happen. And also, and details, liboshiwe, and then the man is next to the itole. Then the man will ask you, what would you do with this lelitole? Then you tell him that inkosi yalidinga, what? And then into divume. So there are details in prophecy. We cannot lie, but we can also not deny that prophecy has made a lot of mess. Okay, today I was watching a video on TikTok. Here's this man, he says, the Holy Spirit says, when an Nkosikazi have been struggling, your wife slept with your uncle. Now, right now, blah, blah, he's saying all those things publicly. In other words, we have false prophets, then we have immature prophets. Because a mature prophet does not say everything that he sees. You know, so now there's another way now that when we speak about the maturity, when it comes also to the prophetic as well, you don't say anything. There are things that you say in public, and there are things that you say in private as well. You know, so we are in the prophetic as well in our church, but I think that there has to be a certain maturity. We have to understand that we are in the prophetic times already. That's why God is raising prophets. But there are those who are taking a chance that God is raising prophets. Nabo bazivusa ke ngendlela abazivusa ngayo. Bengizothi kuloko kusho Bishop mhlabe ngoba ngisuke ngafaka imarker kuleya nkulumo ebeyithi the prophetic has messed things up. Bengizothi mina ngokubuka kwami akuwona necessarily prophetic nama false prophets nani mesaphila. Ngicabanga ukuthi umoya obuwengu withi nje makholwa asindisiwe. Sinomoya nje ohlasela kumele ubhawe intwe ukucastwe out umoya nje kuba yiwengu. Siyaphephuka nje njengezibi sibheshulwa umoya. Maqhamuka lokhu siyaphephuka. The reason I'm saying this is I've never heard Siba uthiwa there was a false prophet owakwamemezela ukuthi uzobe mile stadium kuphi kwangagcwala ini futhi amakholwa kuphi futhi asemabandleni anama local churches awo iwona thutheleka khona agcwale khona because kwi-economics ngisafunda nje isikole ngake ngezwa kuthiwa uma kukhona i-demand kuba khona i-supply kusho ukuthi ngabe i-supply ye-falsehood ayiningi kakhulu ukube beyingekho i-demand eningi ngamanye amazwi uma kungake kuphuma umoya nje obuwengu kithina abantu abasindisiwe kithina amakholwa akamsindisi ingane zakwethu nalabo abaprofeti bangabona ukuthi abasenayo indawo ngoba manje bonke labo abantu abathutheleka lapha bephephuke beya lapha banamabandla abakhonza kuwo bayawazi ama principles of the kingdom that they are supposed to just implement them ukuze bathole zonke izinto abayifunayo kodwa bafuna izindlela ezisheshayo yazi yini befuna ukuhlola Siba yazi yini befuna ukuhlola babanjwa amazwi kaFaro bakhiphe Moses kodwa bangayi kude
badlalela nje emagcekeni aseGibhithe baphumile kodwa badlalela emagcekeni yini inyama isakhumbula izangoma nezinyanga yileyo nje yini umoya lo ngithi iwona okumele uphume kithi bazalwane ngezile nje ukudla sizilela ukuye kuba yiwengu. The biggest problem we have in the church is immaturity. Is immaturity. You know, the Bible says in the book of Ephesians chapter 4, verse 11, Jesus, when he ascended, he gave the gifts to men. Some to be apostles, some to be prophets, some to be teachers, some to be pastors, some to be evangelists. Then the Bible says, for the work of the ministry, and the Bible tells us straight, training the believers to come to maturity, so that we are not tossed to and fro by every wind that comes. Now, here's the problem now. The problem we have in the church is that we have preachers. Jesus was never called a preacher. He was called rabbi, a teacher. If you check the teaching church is stable. Even during the corona, teaching churches, yabona labafundisi abapholile, amabandla mevula, ama members abo are stable. The problem with the people, let's say, us preaching and all of that, we create an atmosphere. This atmosphere touches the emotions of Zabazalwan. If ukufika umuntu, even when he's not a true man of God, once akwazi ukushumayela njengawe enze atmosphere, they respond to atmosphere. We are in the time where Abazalwan that do not know the word, but they know the atmosphere. That is the biggest problem, amadlingozi, because there's a lack of immaturity in the church. This is Power Hour. Sihamba siyodayisa kodwa masibuyodayisa ngifuna ukuthola ukuthi sesiyahlola yini ngoba ngeke ngibone umprofeti omunye ebhalile ukuthi uzobe sendaweni ethize kusukela ngo9 kuze kube ngo11 ngidlule kunomuqo impela abantu bephuma ephethe ijumbane abasithole kumprofeti. Stay tuned, see just now. Power Hour. I'm back. Siyabonga kakhulu. Sivale la ishisa impela manje sengifuna ukuthola la bazalwane. Ngingidlula impela ngemoto ngifike kunomuqa engathi kuzohola igrant. Ngibuza ukuthi lo muqa ongaka abantu befa iCovid o1 bese kuyasho ukuthi hayi khona umprofeti ubani abantu bese kuyena bazobona baze kuyena futhi bazothola usizo bese ngiqhakeke ukuthi manje angisa-understand noma bayohlola noma ngibona ngasekufana nje ngingasawubona umehluko lento ye-consultation umprofeti Hlula Abathakathi izishaphi ikhona iyenzeka kwenzakalana awusisi mhlambe before ngikuphendule ngifuna ukuqala lapha kumpostoli uLungi. Yes. Khona into ayishilo yokuthi abazalwane bayiziwengu. Okay. Yabona lento njengomprofeti mina ngizwa inosizi ngendlela emangalisayo. Right. Ngoba sikhuluma abantu benkosi la abasuke bethandazile badeclare kwangenzeka sebefuna isolution. Yeah. Angeke sikuphike baba ukuthi kunezinto vele engeke zenzeke kumuntu unless umuntu abone umprofeti. Right. Ngisho nasechroniceni liyasho lapha iBhayibheli umprofeti ekhuluma noJehoshaphat uthi kholwana uNkulunkulu nizaqiniso kodwa kholwana abaprofeti niza kuphumelela. Mhlambe ke asibuyele kwiquestion yakho. Lana angazi noma siba ungangivumela yini. Angazi noma sibungangivumela yini. Mhlawumbe umprofeti uHlula Abathakathi engakadluli kule point ngoba ubese yokuphendula okunye kanti kunento asuke wayi-addressa kumina engicela ukumsiza ngayo njengomZulu nje wale emabedlana olundi. Right.
igama elithi ubuwengu. Mhlambe mprofeti ngicela simthethele aphenduleni bese siqhubeka ayifine mprofeti. Yeah, Define igama. Oh, igama nje lithi ubuwengu. Yeah. Lisho ngesilungu groupies. Lisho abantu abangamahele. Abahamba nomoya beba ama groupies balandelana akuyona ke inhlamba mawumzulu ukuthi phela Prophet Hlula Abathakathi behambe kakhulu amazwe la ngaphandle isikhathi esiningi njengoba sebaba Hlula Abathakathi ngiyabona kwagama leli ngeke kube ukuthi inceke kaNkulunkulu yazalwa yazalwa yaqanjwa ngalo kodwa ngiya-understand ingakho ngithi angilungise lento yobuwengu ukuthi cha kuyona inhlamba mprofeti kaNkulunkulu. This is power. Igama nje elisho leyo nto nanokuthi ke prophet ngeke ngachaza ukuthi umoya kodwa ke uyazi ukuthi njengomfundisi ngicabanga ukuthi ngiyazazi izinkinga zabantu mhlawumbe okudlula wena njengomprofeti ngoba wena njengomprofeti usebenza nje ukuhamba ubaprofeta mina ngiyumelusi izimvu ngiyazazi mayilimele ngiyayingithola ukuthi linyazwe yini edlelweni ngithola amabhodlela beyihlabile so ngiyazazi inkinga zabantu but izwi kaNkulunkulu linayo direction alisho ukuthi abahambe beshiye ama local churches abo noma beshiya belusi noma beshiya behambe beye lapho kuma consultation la ashiwo usiba uma nje ufunda incwadi iBhayibheli kulokho linayo impendulo kodwa mhlawumbe ke ngiyoba ubesaqhubeka umprofeti cela ukundedela yeah uyabona nalento ke wena babusibo eshiwo umpostoli isibuyela back kulento ade ngisho uyabona usebabiza ngama groupings labantu ngoba naku beya kumprofeti ngithe mina ngiqala ngathi ninkinga yabantu abaningi who are pastoring churches is because they are losing members on prophet ayikho kwi falsehood uyabona nje lento uyayibona ukuthi siyayiveza ukuthi i challenge la is about abantu abaluza ama member nokweshuma ongasangeni ngoba abantu sebekhokha imali ye consultation yonke lempi nje is not about ukuthi abantu bayapi uyayibona leyo nto kodwa ke mhlamba asidluleke lapho asibuyele back la kwilokhuzaneni kumbuzo wakho indaba ye consultation baba into ekhona right abantu futhi baya consulta and abantu bayasizakala right bafika nje babone nje noma ngingazi ukuthi imuphi umprofeti okhuluma ngawo but bafika abantu lapha bezo consulta bafike nezinkinga zabo zifike futhi siyambonga uNkulunkulu futhi umthandazo wami mina babusibo engathi uNkulunkulu angaraise kakhulu abaprofeti futhi bangabi bodwa bahambe neprophetic material ezosiza abantu ngoba abantu uyabona sebefastile bahlupheka bayayidinga ngempela into ezobasiza so uNkulunkulu akaraise kakhulu more prophet that's my prayer abahamba nestock cha abaprofeti nje ababizwa yena mekhona okukhona siyakubonga uNkulunkulu ngalokho faith products ama prophetic materials mhlambe ngakadidela abanye imaba ama materials mhlambe example kuyadependa ke wena sibe ukuthi uNkulunkulu ikuphi angibulile kulowo mprofeti baningi ke engeke ngizwe kuthiwa khona okay so ngeke ngibakhulumele kakhulu kodwa ke bana abaprofeti banawo ama prophetic materials kungenzeka nje ukuthi uthothi one of the materials mhlawumbe amakam mabeze kumina ngibanika amakam hayi common ngeke ngizwe ngeoil okay yes namanzi oil amanzi neoil all right okay very very interesting Bishop Fino yabona sikhulumile ukuthi abazalwane bahamba ngenxa yokuthi ba immature kakhulu abazalwane bahamba nomoya but is it immaturity they are church hopping but Bishop mhlambe ngungena emlonyeni yes is it immaturity noma is it desperation because I'm also worried ukuthi mhlambe singagcina sibuka it's just a question nje I'm sure somebody will be interested in is it do you think it's more immaturity than desperation ukuthi mhlambe kade ngixakekile usefikile uProphet Zweli Dlamini in the area and usually ngiyengibona abaprofeti beadvertise kakhulu behamba futhi nofakazi abashoyo ukuthi ngasizo umprofeti nami ngiphethe umbulelo mhlambe is it not desperation let's say immaturity is not an insult right. Okay it's a state of being right it's a state of let's say that
ukuthi umuntu ukhule kangakanani ngokusemoyeni. Yeah. So uma ukhulile emoyeni, desperation is part of the feeling. Yeah. Like dealing with a problem and things like that. Yeah. So desperation is much more emotional. But if you are stabilized, let's say ngowe teaching you are stabilized ngowelizwi kaNkulunkulu, not ngowe teaching but when you are ilizwi ngokwakho, that will cause you to be stable. Yeah. In fact, let me tell you something, you don't need a prophet to hear from God. That's right. That one, if people can be told, you have the Holy Spirit, you can develop a relationship with the Holy Spirit by yourself, your prayer times, the word of God. Now we have believers that don't hear the voice of God and they need a prophet. And let me come back for yamanzi, oil, and everything. It's very clear. I've been speaking with my colleagues who are doing amanzi, doing oil and other things in Dwangu, ngena nama perfume. There's so many things they called it faith products. But there's only one man who gave me a reason which was a true reason. He said, Mfundis, mina ngikhathele ukulamba. All right. So in other words, when you speak about the consultation fee, you speak about the products, you speak about the water and everything that are sold now in the house of God, most of the time is because ibandla lemnyama nathi siyalazi abazalwana ukunikela kunzima, and to teach them inkonzo yokunikela bangena bephuma. This has I'm thinking, this is me thinking. This has caused inceku ukuza namacebo yokuthi manje ngizoyidrava kanjani iJaguar, ngizoyidrava kanjani imoto ethile, ngizophila kanjani nefamily yami ngingalambi. So a consultation fee, it's very easy. You can calculate. You don't even need faith. You know ukuthi it's 150 each person. Ngibona abantu abayi-20, you know exactly by the end of the day sengilala nemali engaka. So but what my concern is one. Eyokuthi uJesu put it very clear when it comes to the gospel in the book of let me give it. In the book of Matthew chapter 10 verse 8, he said to his disciples, sending them to preach the gospel. If you check verse 9, he says, heal the sick. This is Matthew chapter 10 verse 8. Heal the sick, raise the dead, cleanse those who have leprosy, drive out demons. Then he said, freely you have received, freely you give. If you check, he said to them, preach the gospel, heal the sick, and all of those things. Then we say about Jelak, because ubune anointing, kululu uyithengisa. You know, if sengikwazi manje ukubeka izandla umuntu ene-cancer avuke, it's easy ukuyithengisa that thing. But uJesu uthi, this thing you have received it freely, and then now give it freely. But he even tells them, if you enter preaching abantu bekunikeza into, receive. In other words, you live ngama generosities abantu and all of those things. So my problem is that wherever there's water, there's whatever zonke izinto ezikhona lapha ngizobe ngize namanye ama-points ukuthi the bottom line ukuthi njengabafundisi silamile. Right. Yeah, iyavela ukuthi kunendlala phakathi la. Mhlambe ngaphambi kwalokho uke wabuza umbuzo uBishop azamile ukuphendula ukuthi is it desperation na kubazalwane? Yes. Kanti no Prophet uHlula Abathakathi uke wathi abantu ngoba baxakekile baneyinkinga. Yes. Yabo? Yes. You see, those who know their God, Daniel chapter 11 verse 32. Those people who know their God, they shall stand. Stand when? Stand when there are times of troubles. Stand when there are situations and challenges. Afuna ukuthi basuke kulokho abakholelwayo. But they shall stand and they will do great exploits. Uma ufunda incwadi kaJames chapter number 5, la ikhuluma khona umprofeti uHlula Abathakathi ngeyinkinga. It is anyone amongst you in trouble, let them pray. So it doesn't say let them go to a consultation, young prophet or say on a office, a gateway. It let them pray. Is anyone happy? Let them sing songs of praise. Is anyone amongst you sick? Let them call elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. So there is ikhona leyo kugcotshwa ngamafutha mawugula ikhona nansi ezweni kaNkulunkulu bese lithi and the prayer offered in faith
will make the sick person well. The Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven. Therefore, confess your sins, blah, blah, blah. Basically, the prayer of a righteous person is powerful and effective. So there is a guideline which what needs to happen. Alisho ukuthi shiya iphuma esifundisweni uhambo uyofuna abaprofeti ozwe kuthiwa bamisa amatende kuphi kuphi abama-major noma abama-minor ushiya isifundiso ngoba nakho wena uneyinkinga. It doesn't say that. And bazalwane, we can't be a church or a generation that thrive ekuthenini sinamasi desperate for solutions such a way that we lose our faith, such a way that sisuka ezimpandeni zokukholwa kwethu zeqiniso likaKristu esashunyayezwa lona just because we are desperate. So ngelinye ilanga soba desperate mos sihambe senyangeni because ukuba desperate kusiphushela to every angle. And umbuzo uthi ngesikhathi usu desperate, are you still using the discernment spirit now? Ukuthi la ngiyakhona, is it the power of God? Is it the spirit of God? What is the source? Kunentombazane ya prophet Paul. Yasho into eyiqiniso kubona, but the source was not God. And Paul bayithulisa le ntombazane. So mawusu desperate, are you still discerning now? I am not saying Prophet Hlula Abathakathi ukuthi abazalwane abangayi kothola usizo la bengalithola khona. But umbuzo wami uthi kulo 5 years nje umzalwane ongibukayo ukuze ngiprove lento engishoyo Prophet Hlula Abathakathi ukuthi abazalwane bahamba nomoya isazodlula isizini yabaprofeti basazophinda futhi bathi bhu kwenye futhi isizini ezobifikile. Umbuzo wami uthi kulo 5 years maybe noma 4 years or 2 years or usushintsha amabandla mangaki uhamba uyofuna ukuthi I receive and then what are the results therefore? And I am saying this again. Uprofeti angathi abafundisi baxakwe indlala. Phofu ke angazi ukuthi ngingathi indlala konje qhamuka kuphi la. Prophet. Kodwa ke angazi. Thank you Pastor Lungi. Now Prophet, I know ukuthi kade sekuvimbile. What is your take? Mhlawumbe ake siqale bayichitha abafundisi bami indaba yokuthi kudayiswa. Hayi uyabona ke umuntu ochitha indaba yokuthi kudayiswa mina ngiyangibona ngathi khona inkinga ekhona kuyena. Right. Ngoba kokuqala nje wonke umuntu ola uneBhayibheli aliwelanga ezulwini walithenga. iBhayibheli sho kanjani? The book, the actual Bible or pet? Yes. Kodwa linezwi likaNkulunkulu iBhayibheli. Okay. Wonke umuntu ola akazange liwe ezulwini walithenga. Okay. Futhi wonke umuntu ola une CD yomculo odumisa uNkulunkulu kodwa wayithenga. Le CD beyidumisa uNkulunkulu kodwa wayithenga yena. Okay. And wonke umuntu ola futhi kwesithathu uyasidla isidlo senkosi. Si practical isidlo senkosi. Siyasithenga. Kodwa futhi siyasithenga futhi kodwa yena uthi akayifuni into practical. Futhi wonke umuntu ola wabhabhadiswa ngamanzi. Practical ethi ubulala umzimba omdala wavuka nomzimba omusha. Into ephathekayo yonke le ngikhuluma ngayo. Right. And kusukela ekuqaleni uMoses bephethe into ephathekayo ekwakuyinduku. Ziningi izinto mhlambe engakubalela zona uNkulunkulu asebenze ngazo eziphathekayo futhi ebezi practical. Yeah. Lento ke yokudayisa umprofeti baba uZweli. Sizoba nenkinga mesoyishaya ngoba wonke futhi umuntu ola emabandleni kunabantu abadayisa Herbal Life. Abekho wrong mebedayiswa abazalwane. Into wrong ila mafutha nje athandazela. And wonke umuntu ola unama CD awathenga imvuselelo ade zikhona engisho amagama. Wonke umuntu ola bebename ivuselelo kumele iproduct leyo. Abafundisi abakhulu bashumayela incwadi iproduct leyo. Kahle bafowethu ngeke senze lutho ngaphandle kweproduct. Umehluko ukuthi thina ibandla silishumayelayo sishumayela eAfrika la khona abantu bethakathwe khona. Ama products esinawo adila nama problems. EUrope abantu bakhona banama psychological problem nama drugs ingakho kudayiswa incwadi. And ayikho conference enkulu ofika uye kuyona iproduct ungayifici. Ngicela ungifake So uthi sonke siyadayisa. Kahle nje wonke umuntu uyadayisa baba. Okwesibili engifuna ngicela ukungena ngicela ukukada so lento ke yokuthi ke sidinga imali akuyona into esingayigwema abafowethu. Imali vele siyayidinga
and ukudayisa into eyenzakalayo ukuthi nje inkinga njengoba ngisho lathi inkinga isemoneni lo dayisa incwadi akushiyo ukuthi uyi-false teacher lo dayisa ama-CD motivational akushiyo ukuthi uyi-false motivational speaker inkinga iba la mase kuwumprofethi yedwa bayadayisa o-herbal life bayadayisa mayini lokho okunye ziningi izinto abayidayisayo and zonke lezi zinto izinto eziphathekayo abathi zisiza i-healthy yomuntu masake sibuyela lana ke ekuthenini ke abazalwane sibabuke sengathi balokhuzaneni mina ngifuna abazalwane sibabuke sengathi mhlambe baronge mebeya kuba prophet akudlali siba ukuba neproblem and uyabona uma uNkulunkulu eraise umuntu uNkulunkulu engeke araise office loprofeti ukuba kuyi office nje lokudlala akekho nje uNkulunkulu engaraise ioffice loprofeti uma wayebona uNkulunkulu iprofesi we raise up because of ama need vele office loprofeti lizomitha ama need meka zokhulula abantwana bakaIsrael eGibhithe uthi ngizwile ukukhala kwenu ngase ngiyabona ukucindezeleka ngase ngiyehla kodwa kwehlangana kwehla umprofeti ukuthi ngizonikhulula vele umprofeti uyirespond kaNkulunkulu kuma problems abantu uma kuthiwa abantu bashiya amasonto baye kuma problems lento is not about igospel uyabona into engeke ngiyifise mhlawumbe umbukele ekhaya nepanel yethu ngiyangifisa sengathi abanye bethu singake siye inkonzweni zabaprofeti because kubonakala sengathi manje uma kukhulunywa ngabaprofeti kukhulunywa ngabantu abashumayela uSathane kanti lapha when we preach the word of God futhi siyayibiza ne-altar call yokuphenduka kwabantu mase siqedile mase siyadayisa njengabo bonke abafundisi abadumile abadayisayo abanye badayisa bathi partner with me ngizokuneza iprayer shower amanzi aseJordan basho yonke into yonke kodwa akekho umuntu obabiza ngama-falls inkinga nje ukuthi umuntu wase-Afrika meke wavuswa futhi baningi abafundisi abenza ama-miracles akekho umuntu othi labo bafundisi bayima-falls inkinga thina esinayo umona among our South African people. Ngivumele siba ngithi kumprofeti maybe angiqale la uSamson uthatha umhlathi wembongolo ushaya amafilisti uyawabulala but we don't find uSamson esevule umhlathi wembongolo shop la kudayisa khona nje umhlathi wembongolo mawufuna ukulwa namafilisti ozothenga umhlathi wembongolo we don't find that. However, having said that, iBhayibheli alikakaze lisho ukuthi le noma okay nangu asiqalela unampa oPeter baphilisa abantu ngisho nangama handkerchief. You know, there's so many things ukuthi suke sakwakhulunywa ngathi khulunywa ngeprofesi kuphela kodwa mhlawumbe nansi ne-healing ne-deliverance ingena. There are so many things ezikhona eBhayibhelini njengoba ngeke ngasho ukuthi nale ministry noma le office laka prophet li dramatic and controversial. There are so many things and I concur nomprofeti on this one. Every ministry has a business side. Every ministry have a marketing side. Ministry khona marketing side. Whereby kuyafakwa on social media pages, that's marketing side of the ministry. And there is also a business side. Go back to the mainline churches, you will find a hymn book, you'll find a hymn book, go Zweli. It has always been there. Go to Kumbuk, you will have to pay for it. Go to those charismatic churches, noma Pentecostal churches, khona lezi ikipa zakhona ezinalesa sipha esinale logo le yasekhaya likhona ikipa ziyathengwa ziyadayiswa lezo kipa every ministry has a business side and that we cannot run away from. And I want to say kunento ke yasho Bishop Fino yokuthi kunomuntu owake wakhuluma iqiniso lokuthi I have seen this oil or this water helping these people babuya bafakaza. Then ngase ngisebenzisa a business mind that I have yokuthi let me sell it and it's purely for business because ayukuthi uNkulunkulu angifunisa iBhayibheli ngoba likho ivesi elithi akudayiswe akuyena uNkulunkulu othe kuba prophet abadayise but it's because they've used either the business mind ukuthi let me sell this or because sivumelene ukuthi bakhona aba falls abashiwo yizwi
and utshani obulele buvuswa ngomlilo ifale iwula dliwa ihlakaniphi. They take advantage of laba bazalwane ezizama ukubakhumbuza ukuthi let us go back to the word, let's go back into knowing God for yourself. Labo ke uma behamba beya lapho, they will be taken advantage of by those who are false. Athe umprofeti uHlula Abathakathi akabazi akaze ahlangane nabo. Kodwa ke sesike sabona ikandali eziningi abanye bevukile kwabafileyo phambi kwethu sibukela abafowethu ko TV kodwa umprofeti uHlula Abathakathi yedwa akakaze azababone labo kuthiwa ba false. And kungenza ngibe concerned ukuthi angembuze ukuthi prophet are you false or true? But that is fine. That is fine. That is fine. That is fine, prophet. Don't. Yeah, Bishop. Yes. Prophet. There's no scripture in the Bible where we should be selling materials or faith products and all of those things, okay? So Jesus Shilo freely give, freely received and freely give. It's very clear. But a problem like on is that when you speak about ukuthengiswa kwencwadi, ukuthengiswa kwama-CD, remember, people abathenga incwadi bathenga information. They are buying the information. Then abantu abathenga music, they are buying the feeling, like a good atmosphere, whatever. There's a reason. There's a reason for that, okay? The reason why is because I cannot, okay, for example, Benjamin Dube, I cannot produce music work. I cannot. So ngithenga because anginayo. But if I buy water, why ngithenga amanzi ekhona empompini endlini? Why do I buy oil but ngipheka ngawo every day? Why do I buy the towel but I do have towels in my house? So to me, the issue is clear. Ukuthi yes, ngithengisa lento, but the biggest problem is that there is an advertising. Ukuthi umuthenga le oil, whatever problems you have, le oil izokusiza emsebenzini, le oil izokusiza umuphethwe cancer, le oil is, and there is always a clash. I've cancelled a number of people where there is a promise we oil but there's no fruition. In other words, there is tembi, so say oil asenzeki. So uma kuthiwa le oil yabantu abagulayo, tell me ukuthi bonke abantu abawusebenzisile bazophila. It's not always the case, you see. So my biggest problem is that why should people buy what they have in their house? Why don't you pray? I went to another church of one of the bishop. I preached, and then after that, people were carrying their water. You see? And he said, lift up your water. And he began to pray, Father, in the name of Jesus Christ. He did not sell, but people came with their water. If I want to use water as a point of contact, if I want to use water, why do I sell something that people can get free of charge? I think Bishop then agree with me to say, if I have a business mind and when you don't have a business mind, Mina, I see a business opportunity. When you don't see a business opportunity in selling that water, you want them to bring it mahala. But Mina, you don't see a business opportunity in selling books. When you see a business opportunity in selling books, Mina for me, but who becomes a victim? I'm not victim. No, they are victims. They are victims. Listen, there are people who have been promised umshado wakho uzoba right. Wagcoba fish oil was brown. Uthi indoda yakhe izoba right. Nothing happened. So this is the problem. May say, if I buy the book, there's no promise but the information in the book. If I buy the CD, there is no promise of faith, anything like problems. I'm gonna enjoy the music. I have a choice. But if I have a problem, in a stroke, and ngicede imali kodokotela, and you tell me ukuthi mangigcoba le oil ngizoba right, ngigcobe ngize ngibe brown oil, because there is no assurance to these things. Many people are disappointed. But Bishop, someone may argue with you on that one, because Mauta is in Wati. There is always promises. What promise do you read this book? Your life will never be the same again. You read this book, it's true. You will get every book, your life Bishop. will either be worse or whatever. Then Bishop, that is why I'm saying it's arguable. Because you will say your life will never be the same. Now I read the book and my life is the same. And because I didn't get those
10 steps obukhuluma ngawo in that book. And then aqhamuke futhi uProphet uHlula Abathakathi, you take this water, your life will you would be healed. Ngiwaphuze ngisinde. It's arguable. It's arguable. So mina all I'm saying bazalwane ukuthi asingayibhayibheli ukuyidayisa. Ngoba ayikho eBhayibhelini ukuthi idayiswe. Nanoma yini. Sifuna imali because it's a business side. That's all I'm saying. Sifuna imali. It's not about your pain. But kuleyo ukuthi uzosizakala noma ngeke usizakale, it's arguable because bakhona abafakazayo besizakele. Sibalkhulu. Yes, Kacheti. Mina ngisothi kahle ngiyamuzwa uBishop kodwa la ngivumelana noMpostoli uLungi. Yabona lento yokudayisa. We can't do away with it. Kahle nje makwenzeka umfundisi nomfundisi ebandleni akube nento ayidayisayo. Otherwise nomfundisi mengana into ayidayisayo uzokhala. Baningi abafundisi aba-powerful today abakhuluma izinto ezi-powerful teaching. They are nowhere. They didn't write. Eyethi grace ayikho kuma teaching isekuthandazeni. That's why thina sothandazela mase siyadayisa. If usibalekela leyo kudayisa yabona kunabapostoli ngeke ngibasho ababe nemvuselelo. Wengambizi lo ampostoli umuntu oshumayela intshumayelo engadayisi. Ukuthi ushumayelane ubethi mekubiza uma ungadayisi ubenzela short ubiza umuntu oyi-crowd pull. Mengayona i-crowd pull ubiza umuntu ozolokhuzaneni ozoshumayela intshumayelo eyidayisayo. Mase labafundisi ayabablessa according to how ama-CD abo edayisiwe. Njengoba ezothi uBishop asingadayisa esontweni. Ngizokubuza mina umbuzo Mpostoli. Lapha esontweni sineyingane ezisebenza iadmin. Lapha esontweni sineyingane eziyeka imisebenzi ezisebenza isound. Lapha esontweni kunabantu abayima families, they work in church. I-church kuna media, i-media fanele uyikhokhele. Abantu abalokhuzanele abahlalela ngibabani. Kodwa ziningi izinto ezi-admin ezenziwayo in church. Eyidinga ama-payment. Ngizothini ingane mase kuphela inyanga nabanumzana ngizothina ababashanda God be blessed. Kunama-expense e-church. Why uNkulunkulu engiphile isiphiwo sokuthandazela ngisiza abantu. Futhi uBishop lento ayishoyo mina I disagree. Lento ukuthi i-oil ayisebenzi. Mina ke yami akekho umuntu okayithenga angafakazi. Wonke umuntu othenga i-oil ephathwa yimi une-testimony. Mhlambe ekaBishop iyona engasebenzi noma yile abantu abaziwa uBishop engasebenzi. This is power hour. We leave no stone unturned. Njengoba ngengasho Prophet mina Bishop I'm saying let's not argue about the business side of ministry because it is there. Mhlambe to go back ngamabomu kulombuzo kaSiba we-consultation. I've heard people saying abantu mabeyo consulta ema-ofisini either aba-prophet noma abafundisi kodwa nje laba banama office why bekhokhiswa ukuya khona. Verse elishiwo Bishop elithi freely you have received, freely you shall give. Oh yes. A Sunday service is for free. Yes. A Sunday service is full of the word. And it's for everyone. And it's the Sunday service, there are prayers that are made. And if abazalwane can grasp that, because it's for free. This is power hour. On a Sunday service. This is but power then hour. when you want my time on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, you don't want me at church lab ungidinge office. And that means I must have someone ozovula office. I must have no. You are coming here uzoxoxa indaba zakho. Ukuhlola yimi ngikutshela indaba zakho. Kodwa wena mawuza kimi uzongitshela indaba zakho sikubiza ngecounseling. Sithanda isingisi. Counseling. Wena uzongitshela indaba zakho fanele ngihlalela 2 hours wokulalela ukuthi bakulahla kanjani wakhala kangakanani. Then that's we psychologist ufika ukhokha uphuza amanzi. Yeah. Unikezwe tissue. We therapist ukhokha uphuza amanzi unikezwe tissue. We psychiatrist ukhokha uphuza amanzi unikezwe tissue usula inyembezi uphuma uhambe. But mina mangumfundisi mangabe uzohlala nami ufuna ngikukhanselishe 2 hours an hour then that should be free. But fanele ngikhokhela ugesi njoba ngukhanyisile ngihleli nawe office. Fanele ngikhokhela amanzi ukuthi uhambe waye toilet wayo flush. Ngizokhokhela ngani ngoba uamen akakhokhi.
there is a business side in ministry. This is Lungi, okay. Pastor Lungi, I hear you are speaking from a counseling point of view. Yes. Do you understand that? Yes. You are speaking from the counseling point of view, which I'm spending my time, blah, blah, blah. Yes. This is for the counseling of point of view. But coming to the time where you come now to the prophet as okushola. Njengoloba izangoma zikuhlole ezokutshela inkinga zakho ubuza uthi inkinga yami kuphi kutheni mina ngawuthola umsebenzi akutshela wathakatha ubani kanje and things like that. Mhlambe futhi uthola ukuthi uzotshela umprofeti uthi nokhona umuntu omdala wakini uhamba avimbe. You see, so I understand Ulungi into Pastor Lungi into we're counseling because you are using your time, you are using your petrol to come to the office that you can have that fee that people can pay. That I don't have a problem with that. E-service is free. They should have received the word, everything and things like that. But saying show me for ukuthi manje ke now ngizokuhlola manje. Sihluke kuphi ke manje kwizangoma? Yabo lapho khona isihlophi izangoma lapho khona ufuna ukubeka imali phansi la kuthiwa ubeka imali phansi la wenza ukuthi and all of those things. Then how then are we different? Okay.